Anginibingelele babukeli bobuhle besintu kuzo zonke indawo lapho nibukela khona uhlelo lobuhle besintu. Namhlanje sisendaweni yasoThweba eMkhambathini. KwaNgubane. Simenywa amabhungu kababa uMevuyahlaba T German. Kodwa angizochaza kakhulu ngoba ukhona ubhuti uZakhele umfoka Nomafu yena uzosichazela. Angikubingelele Nomafu, ngikubingelele kubuhle besintu. Siyabulisa baba. Mfowethu nisimemile namhlanje nasimema ngonyaka odlule ukuthi ngo2026 ngeyiphasela ngo2026 ngoApril insizwa niyacela ukuthi ifike oThweba ukuzobungaza emzini kababa uT German iphasika. Ngabe lokho kungani nabo ukuthi ngo2026 nize nizothatha lo mdlalo omkhulu kangaka? Sibingelela kuzona zonke izinkalo enhla inzansi phakathi nendawo. Sibonga ukuthola ithuba sisisponsor German sokusingatha lo mcimbi omkhulu kakhulu. Ingqitha lo mcimbi ke siwubiza ukuthi sihlonipha amaciko ethu engingabala khona uMasobozela kuyena umuntu ovule le ndlela yalomdlalo. Sibale o7 abangasekho emhlabeni. Sibale ubabujikjela usheleni. Sibale yena kuba Meva kuyena usingaye. UMeva kuyena thina osikhulisile wasifundisa isintu wasixhumanisa nazo zonke izikalo ezikhona ezweni. Namhlanje ke noma sathatha isinqumo sisipana ukuthi kulolu suku 2026 ube la uThwebe sibe nomcimbi obengolosihlanu ukukhuphula yena amasokwenza lo mcimbi ke ngoba uyena umuntu osifundisile ke fa simkhuphule ngoba akasekho. So uqalile ke izolo zadlala ingoma uyaqhubeka namhlanje kuzoba amabhungu yesishuqulile nje isayini ukuthi umcimbi ukugcina ke omkhulukazi odinga insizwa odinga izintombi kuzoba umdlalo kudlalwa ingoma kodwa nje wonke umuntu okhona uvumelekile sizohlonipha ke lolu suku nabahlonipha amaqhawe ethu ngoba siyakholela ukuxhumana nawo ngokwengoma ikona ukwenza ukuthi bakwazi ukusisingatha basiphe izinto esisifunayo empilweni. Sinje amabhungu awaphelele wonke afika akhulule ngaphansi kwekhaya la kushoda khona umuntu akhululeke isoka abantu bayasazi. Ngicabanga ukuthi egroup lesibe nayo ama locations wasendile i-directions sisendile nje kuzoba mnandi nje siyaphambili bhuti. Yilo inkundla senkulu kakhulu. Mfoka T German ake ngihlehle mina nawe sibuke ekhambeni kwalo ikhehla umbizi wethu esimthandayo umfoka Ngubane back in 2011 mawubuka ingqinamba mesibuka ukuzohosta umdlalo omkhulu kangaka kungewona oqala ngoba nayizolo sibonile ukuthi inkumbi zabantu bezikhona. Ngabe lokho kusho ukuthini kunina njengamabhungu kababa uMevuyahlaba? Sijabule kakhulu thina bhuti into enhle uMeva yenzile usifundisile akukho la short khona ngokulwazi usicije kahle nje esaphila emhlabeni. So konke kade kwenzeka from day 1 day 2 day 3 as happy uyasibona nje ukuthi nomzimba uqaqekile ngoba sithinta into ayivela ayithanda weshilo ke ukuthi masenze lokuhle uyohleze ebuyisa ezinhle emabhungwini. Engicabanga ukuthi yena nathi ke esicathulisa mina ngifike ngimncane ukuthi angikuze bengingakwazi kodwa ukuthi weshithi masiyenza lento siyingane zakhe noma siyisigodi noma siyisizwe sohlezi sithobela. Le ngicabanga nje ukufika kwakho ngaphansi kwekhaya ukhona babanyakazi sulalele ekhaya uphawu oluhle lokuthi ababizi bayasifundisa nabangabona esamba nabo kodwa kwezinye izinkalo masihamba basidodisa umfana unako kuhle kufanele ukwenza ungakwenzi lokhu uzikwazi ukukhula. So nje bonke ababizi basisekile eMkhambathini phansi emathebe ethu phezulu eMaritzburg so isupport umuntu uyitholile kakhulu akukho la sikhala khona. Ngicela konke kuzohamba kahle futhi kuzoba mnandi. Mfoka Mbovu ngifisa ukuthi sesivala ivideo yethu einsizweni eseyidlule esimene esifana nesenu zokuhanjelwa umbizi ungathini kuzona nazo eyisanesifiso ukuthi ngelinye ilanga zingakwazi ukuthi zihoste umdlalo omkhulu kangaka ungathifisa ukuthini kuzona? Inhlonipho bhuti mangase nje bafunda ukuhloniphana bazi nje sekusele bona fa bathathe izifundisa ade benikwa zona ngaphambili nikulo kade soye balida bayohlezi bekwazi ukunqoba ngoba kuzothi mabefica nezinkinga bahlale phansi bakhulume badlule kuzona ngoba impilo iyaqhubeka sifunda ngamaphutha. Asekho isipane singenayo inkinga kodwa umehluko mayihloniphana sikwazi ukwenza izinto kuyohlezi kwenzeka nje kwenzeka namhlanje nje nathi akuwona umlingo
kodwa ingabe silalela sifundiseka ama besithisha abasithishayo. Ngenhlanhla wethu umbuzo wawuthisha ongafundile, so umuntu ongafundile ukufundisa kahle ngoba ekutshela into uyakwazi ukuyibambisisa. Bhuti siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga ngalokho. Thank you mfowethu.